Our God is Christ. Therefore, only Christians will go to heaven. Only uJesu Kristu wayengenalo iqiniso wayeyilo. Ayikho into akayikhuluma yaba amanga ngoba wonke amazwi. Wow. Uma ungenayo uJesu into ukuthelwa uNkulunkulu ihlezi phezulu kwakho. Noma ungathuka abashumayela ivangeli lika Jesu, uyadlala nje. Phela wena ubathuka into ukuthela ihlezi phezulu kwakho. Into yenza ukuthi bathuke yiko lokuthi nolaka uNkulunkulu lukwembethe. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele sibonge futhi ipresence kaMoya oNgcwele. Ngibingelela abangcwele nje kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Siyabonga nje bazalwane ukuthi nilokhu nichuza le channel, nilokhu nibuya. Siyabonga kusho khona ukuthi ngempela inkosi semsebenzini nesupport ikhona. Siyabonga ke nje futhi nakuma channel members, sanibonga nje ngesupport bazalwane. Futhi angisanibiza ngama channel members, ngama channels partners ngoba nikwenzayo nje impela ukupartnera kukhulu ngendlela esimangaliso. Ngithi nje kwabaqalayo ukuhlana nale channel ungashintshi awulahlekanga. Sendaweni right kakhulu impela ke nje akuhlala ulalela uzobona sothi siqeda la uyobusizakele ngoba la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi ethinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyanibonga nje bazalwane iningi support eniyenzayo nala subscriber na like kuningi. Inkosi ingcine inibusisa. Angedwa ke namhlanje ubuyile umfundisi ubuyile uteacher uKhumalo. Ngimbiza kanjalo ke mina kodwa hayi mina nje noma ngibiza ngoba uKhumalo. Amen. Uthisha wethu lo bazalwane uyasisiza kakhulu ezweni but sibonga inkosi ngaye. Ake sikubingelele. Ngiyabingelela babushabanga, ngiyabingelela nakubabukeli emakhaya. Uhlelo leKota2 Media la sikhuluma khona ngendaba ezimnandi. Yebo impela. Inkosi yethu Jesu. Azikho futhi ezinye. Amen. Kunjani? Hayi siyakwamukela, siyabonga nje. Ngiyazi uma ukhona kujabula abantu abaningi ngoba sizokhula, sizofundisana. And nje ngaphandle kokumosha isikhathi futhi angivele nje ngikuphe yona. Amen. Ithi platform yakho. No, siyabonga kakhulu. Umlayezo ngophethe namhlanje ngiyafisa sengathi ngafinyelela kakhulu kubantu abangakholwa. Okay, yeah. Abakholwayo bayazi lento. Yes. Kodwa ke kuyenza wesinsikhathi uthothi umuntu ehamba isikhathi eside endimeni azafikelwe ukujwayela. Bathi ke ngesingisi bathi familiarity breeds contempt. So ukujwayela nje kwenza ukuthi umuntu adelele. Yes. Enze noma kanjani abona indlela musaqala ukuyihamba uyayivula amehlo. Bekisise makukhona futhi indawo ezinhle. Yebo. Beautiful sceneries uyayivule ubabaza ukuthi wow kwaze kwakuhle, but when you get used to that road or path noma usihamba khona uyalala nokulala. Qinisile. Kunjalo ke nasekukholweni sithi singahamba isikhathi eside bese siyajwayela bese siyalala. Hey. Kanti lokho akushintsha ubuhle bendlela, lokho akushintsha ukuthi indlela lena futhi ise nama signs indlela leni safuna ukuhanjwa ngokucophela. Yebo. Lonto le
So lo mlayezo ngiyafisa ukuthi ufinyelele nakulabo baviselele thothi mhlambe bese kukhona ukujwayela ukuthi awu kade sizwa ngalento ngifuna ukuthi nje akekho omunye esindiswa ngaye. Amen. Alikho futhi elinye igama esinikilwe lona. Yebo. Kuba singasindiswa ngalo. Kodwa uJesu Kristu kuphela. Ngiyazi ijwayelekile le. Kodwa ngifuna ukuthi ivele bazi nabazalwane thothi kukhona ezinye izinto eseyifikile zakhula. Mina ngeke ngabona isimanga ngabona abazalwane bephuma ekukholweni bengena kwezinye izinto. Iqiniso kuyenzeka. Possibility inkulu ukuthi uma usuhamba endleleni ujwayele ugcina usubhoreka ubone sengathi uJesu Kristu akaphelele. Eswa ngifuna ukuzokusho ukuthi uNkulunkulu kubeke kwacaca wathi akekho omunye onikiwe ebantwini. Yebo. Alikho futhi elinye igama esinikiwe lona. Ngithi umuntu usindiswa ngoJesu kuphela. Amen. Yazi bazalwane emakhaya nakubantu abangakholwa zikhona ezinye izinkolo. Ngicela ukuyimention nje. Yes. Ozongivumela bakhona uShembe. Bakhona ikhona Islamic religion, kukhona African spirituality, makhona maningi kodwa ngifuna ukukusho uNkulunkulu wakhipha indlela yaba yinye yokubuyisana phakathi kwakhe nomuntu. Yebo. uJesu Kristu kuphela. Umuntu engamazi uJesu. Yebo. Loyo muntu angeke azane noNkulunkulu. Amen. Number 2, umuntu engamfuni uJesu umrejectile uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wamisa umuntu munye nendlela eyodwa kuba abantu basindiswe ngayo. Yebo. uJesu Kristu waseNazaretha kuphela. Amen. Angathali ngabuya abantu bathi kukhona mhlamba abakubonisiwe abanye bathi bona sebefunda incwadi ngokwehlukana kodwa uNkulunkulu angeqamba manga. Yebo. Wamisa uJesu and akukashintshi namhlanje. Amen. Khona abazalwana bathi nabo basindisiwe kodwa umuthi amlalela umuntu ukuthi lo muntu ukhuluma ngani. Akekho uJesu endebeni zakhe. Unezinye izinkothi igama lensindiso likhona. Akekho umuntu ongasindiswa uJesu engekho. Umuntu osindiswe ngoJesu babashaba ngifuna ukuyicacisa le. Yes. Lowo muntu akayeke ukubabaza ubukhulu bamandla ensindiso ngoJesu. Akuthi umuntu angasindiswa ngoJesu muze khuluma ngezinye izinto. uJesu imcinge kuyena. Yebo. Kunento ebuhlungu eyenzakalayo namhla abantu babasindisiwe kodwa uma uthi uyamlalela uthini uyakhuluma. uJesu Kristu uzumbuza ukuthi uJesu yena kanti ukhuluma nini ngaye. Akekho limini. Akekho ngoba akekho kuye. Yebo insindisi semlonyeni insindisi semcabangweni yakho ukuthi njengalokho ngangena kuleli bandla ngatshelwa umfundisi naleli bandla lisindisiwe therefore ngisindisiwe. Umuntu akasindiswa ngendlela yabantu. Amen. Kodwa umuntu usindiswa ngoJesu Kristu kuphela. Umuntu umelazane naye uJesu. Yebo. uJesu amazi lowo muntu nalowo muntu amazi uJesu. Uma bungekho lobudlelwane ingekho le relationship ingekho le fellowship. Ayikho insindiso lapho. Yebo. Kusuke kuclaim. Yeah. Ngoba uma umuntu esindisiwe ngoJesu uyafana nomuntu wesifazana oshadile. Uyayitusa indoda yakhe, uyiphamisa indoda yakhe. Ithi noma ingenza into encane, athi kodwa akekho ufana nawe sithandwa sami. Makuwe baba kaba ngoba indoda yakhe. Akakwazi ukuthi umuntu etheshadwe kakhumalo kodwa sibone phakamiso mpela. Hayi. Nakwenzeki futhi. Manje akwazi ukuthi ungathi umzalwane. Usindisiwe. Singakuzi ukukhuluma ngoJesu ngoba insindisa ayikho ngomuntu. Mhlawumbe lesifunde ukuthi lento sithola kanjani fanele yenzeke kanjani. Yebo. Ikhona encwadini lapha encwadini yezenzo 4 mhlawumbe siqale kuyona nje ngoba khona la ngifuna ukuya khona. Ukuzigcizeleleka kuyabe lihle izwi masilisupporta ngombhalo. Yempela. Zenzo 4 la bekunesigameko mhlawumbe siqale kuverse 10. Bekunesigameko esasenzeka la oPeter no John basiza indoda eyayihleze eminyango ekuthiwa umuhle eJerusalem ayicela imali le ndoda. Icela imali ithe kwenzeka koPeter ngehora lesithathu bokukhuleka yabacela nabo. oPeter lithi izwi laNkulunkulu bayiqolozele eMesifrini bathi siliva negolide asinako kodwa lokho esinako sokunika kona. Ngifuna si-underline lamazwi kathi lokho esinako sizokupha kona. Uma unayo uJesu phela siphi uJesu. Wathi noJesu kodwa wasiphi ibandla, wasiphi inkonzo, wasiphi isonto, wasiphi umfundisi, wasiphi umprofeti. Wathi noJesu wasiphi amanzi, wasiphi amafutha.
ngoba uma unoJesu siphe yena. Yes. Bathi lokho esinako imali asinayo silver negolide asinayo kodwa lokho esinako sizokunika kona yiloko esizokupha kona. Thina njengabazana sihamba sitshela abantu sithi sinoJesu kodwa sibanika abantu uJesu banike ezinye izinto. Ngifuna nje uthi ingene lento ukuthi thina siphiwe uJesu kwathiwa lokho esiphiwe kona sihambe siyokupha abanye. Uma simemezela umlayezo wensindiso siyonikela abantu. Siyonika abantu uJesu lo nathi sinikwe yena. Yingakho masimemeza sithi umuntu usindiswa ngoJesu alikho elinye igama. Ngoba nathi lokho esaphiwa kona. Asikwazi uma sifika phakathi kwabantu bese siphakamisa ezinye izinto. Injalo indaba. Lokho kuyobe kusho ukuthi lokho esikuphakamisayo yiloko esinako. Yingakho abantu benikwa okunye. Yingakho abanakho. Umuntu ngephe babushabanga into angenayo. Yes. Akwazi ukuphinda wangayipanja mangathi ngicela ngiphi imali ungenayo uzoyithatha. Ngeke ngunika. Uzothi imali anginayo. Yebo. Kodwa mangathi ngiphi imali unazo time for time awubambe. Umuntu ngephe into engenayo. noNkulunkulu usiphila insindiso that's number 1. Number 2, uNkulunkulu usiphila ukuphila ongunaphaka ene lokho kuphila ongunaphaka kuJesu. Yebo. Abantu mabezothi kuNkulunkulu uJesu noma bezothi khona enye indlela yelokhundana ukuya kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu bathi kuNkulunkulu unamanga. Impela basho kanjalo. The moment nje ethi umuntu ikhona enye indlela akudinga ukuthi ube umKristu ngoba sebenalo language but you don't have to be a Christian. Abanye bakhuluma bathi Jesus Christ was not a Christian. Ubani othe uJesu Christ was a Christian ngoba uJesu Christ. Yes. He's a source of Christianity. Yeah, source. Yeah, ni source. Amen. Thina silandela yena. That's why sibizwa ngaye. Ngama Christians, should have Christ abancane noma the Christ followers. Yebo. Right. You know those stupid argument and discussions. Esiveza abantu behlakaniphile but God is not a Christian. Our God is Christ. Therefore, only Christians will go to heaven. Only Christians have a relationship with God and the true God of the Bible. If you are refusing and rejecting Christianity, you are rejecting the God of the Bible, Jehovah himself. Yes. Because Jehovah said, I'm giving you salvation and life eternal life. And that eternal life is through Jesus Christ, my son. Amen. Njalo. Ngivukela ezinye incwadi. Kutha angiyifunde. Athi uJesu Kristu ozonda yena uzonda noBaba. Mhlamba sithinte masishana kuJohn 15. Yebo. I think verse 23. Mangabe ingasho njalo ku1 John lesho njalo. Amen. Lethi ikhona la kuJohn 23 right. 23. Cela usifundele nje ngoba isingisi simnandi kakhulu. He who hates me hates my Father also. You can't love the Father and hate Jesus. They are one. Yebo. Amen. Ebabushawa ngixoxenye into namhla ngoba siyaxoxa nje. Yebo. uNkulunkulu akaclaim ukuthi umsindisi. Akaclaim akathumelanga umfana omncane. Uthe lo mfana maseshayiwe wazuza ivictory insindisi wasithi uNkulunkulu I'm your father therefore I'm taking the victory. It is God himself who descended from heaven and he came to earth or on earth. Wazosindisa abantu eyilungiselela umzimba ukuthi kulo mzimba wenyama uzokwenza insindiso ukuze bonke abantu abayokholwa ngoJesu uNkulunkulu esenyameni in a form of indodana labo bantu bazoba nobudlelwane noNkulunkulu labo bantu bazozalwa babe ngamadodana namadodakazi kaNkulunkulu labo bantu bazoba nokuphila ongunaphakade. It was God Jehovah himself who descended from heaven. Not half God, not part God, but God himself, the creator of heaven and earth. That is why insindisi ingekho ngomunye. Yes. Akakwazi ukuthi uNkulunkulu angenza umsebenzi ongaka emzimbeni wenyama bese emva kwalokho kuzoqhamuka abantu nezindlela ezisinikayo. Emaceleni sebezothi na hayi usibanibani nayo indlela. Shembe is not the way. Yes. Jesus Christ of Nazareth is the way. Yena yedwa to God. Amen. Only him. Yebo. Now lithi nike lelizo qetho usifundela lo lithi ke uzonda mina. Yeah, 23. Okay. He who hates me hates my Father also. Abantu banokuthi uma babuza ukuthi uJesu Kristu ubani bathiwa umprofeti ake simancane. Amazwi la akhuluma uJesu from endebeni zakhe zomlomo. Yebo. Uma uthi uJesu Kristu umprofeti kaNkulunkulu akakwazi ukuqamba amanga. Yeah.
therefore mayethi uJesu Kristu loyo zonda mina uzonda ubaba akakwazi uqamba manje simniyeke simaphi umsemthibani kuba umprofeti sisivumelane nabo sithi umprofeti uma ngabe umprofeti akakwazi uqamba manje therefore mayethi loyo zonda yena noma mayathi loyo zonda yena uzonda nobaba then lento ayikhuluma uyiqiniso akwazi ukuthi awumfuni uJesu kodwa yamfuna ubaba akwenze ngoba uJesu Kristu washo njalo mhlawumbe uhlehle ku chapter 14 khona lapho ngiyithanda le ngoba ngesingisi ufunda verse 6 It took verse 6. Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Okay, simancane. Cela ukuthi ukuhlehle lapha ku verse I think la uFilip eqala khona indaba yakhe. Okay, Thomas. Thomas. Verse 5. Verse 5, yeah. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way? Okay, simancane. Yeah. uThomas umpostoli. Yep. Thomas wayeumphostoli kaJesu Kristu. Yes. Wabanye kwakulethe yahlala noJesu. Yep. Uthi uThomas kuJesu asazi uyapi. Usho kanjani indlela siyayazi. noThomas umpostoli wayengayazi. That's number 1. Number 2, Thomas wayumjuda. Yep. Ekholwe ngenkolo yelokhunjani yokukholwa ngomthetho kaMoses. Yeah. Hamba ngaleyo nkolo. Kodwa uthi indlela kayazi yokuyezulwini. Right, enengaqamba manje wayengayazi vele. Usethi inkosi usho kanjani ukuthi thina indlela siyayazi ngoba sazi nokuthi uyapi asizwe kuJesu verse 6 uthi uthi verse 6 Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. Okay, cela sime kanjalo. uJesu Kristu uthi mina ngiyindlela, mina ngiyiqiniso, mina ngiyukuphila. Yebo. Akekho umuntu onayo indlela yokuyezulwini kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Akashongo futhi uthi in future there will be another way. Azangasho. Amen. Uthi he is the way. Amen. Ngoba njengoba akhishwa uNkulunkulu ebhevele ezulwini noma ehla ezuNkulunkulu ezemhlabeni wayelethe yona indlela. Futhi njengoJesu eneqiniso simazi ukuthi vele uneqiniso uyazisho. Ukube bezikhona ezinye indlela wayeyothi we are the way, the truth and the life. Manje uthi I am. Might I am usho yedwa. Akathi futhi you will be apostoli the way. Akathi church you will be the way. Yes. Therefore ibandla fanele likhomba uJesu. Noma unesipho sompostoli fanele kufakaze ngobani? Ngoba sifakazela abantu sitshela abantu ngokuthi indlela uye. Yes. Indlela uye. Ngiyethanda ngendlela oyibeka ngayo. Amen. Ukuthi uJesu Kristu uneqiniso. Yebo. Amen. So now ukhuluma indaba la uthi yena uyindlela. Yes. Akekho umuntu oyenadala indlela engayazi. Kufanele athole indlela. Kufanele uqale uthola indlela. Yebo. Ukuze yenadala. Uma ungayitholanga indlela uzoduka. Ungalahleka ubahleka. Ufuna indlela, isayido uma usahlelo uyabuza wenze research ukuthi indlela ukuya lapha ihamba kanjani bakutshengisa ngalo ndlela enjalo usuyitholile indlela usuyazi okay mangisuka la fana ngijoin N12 maphuma ngo-N12 mahamba ngoSoweto Highway ujoin uSoweto Highway kanjalo uyophumela usuyitholile indlela usunayo usuhamba lapho usuyazi okay mawubona leli board lithi uSoweto usuyahamba kodwa uma ungaphuma la kuthi uyeNatal uclueless ngokuthi indlela ihamba kanjani ungagcina ujikeleza khona la eSoweto wesinye isikhathi ungayiphaphamisa useRandfontein. Yebo. Ngoba unjalo nokuyezulwini. Nawo abantu bathi kuNkulunkulu namanga. Bayamphika abantu uJesu bathi uJesu akusiyindlela. Beza nezabi indlela. Makumenyeza ukuthi uthi uNkulunkulu sele ekhipha indlela. uNkulunkulu yena yedwa lo eBhayibheli. uNkulunkulu yena yedwa lo wadala izulu nomhlaba. Sele imisa indlela emhlabeni. Abantu bathi uNkulunkulu namanga. Bona bafuna ezabi indlela. Ezingena proof. Ezingakhulunywa ngamuntu ezingekho ndawo. Shemba akekho la. Islamic religion ayikho la. Yebo. African spirituality ayikho la. Lutho. La sikhuluma ngoNkulunkulu yena yedwa odala izulu nomhlaba. Amen. Uye futhi yena uNkulunkulu lo ufakaza othi ukuphila nguna phakade nginiphile. Nensindiso nginiphile. Nendlela nginiphile. Wathi neqiniso ukusinikile ngithanda indlela uJesu Kristu ayibeka ngakhona. Uthi yena uyiqinisa akathi unalo. Kuba neqiniso nokuba yilo. Khona umuntu kuthiwa masikhuluma ngazi faka sithi hayi lo muntu unalo iqiniso. Ngenzeka agcine kwesinye isikhathi athi ukuliphambanisa benamanga. uJesu Kristu wayengenalo iqiniso wayeyilo. Ayikho into akayikhuluma yaba amanga ngoba wonke amazwi wow that came or proceeded from his mouth were true.
because iqiniso yini akwongekwenze ukuthi kuyena kuphuma amanga ngoba wayeyili iqiniso yonke into ayenza yayiyiqiniso inamandla le yonke into ayeyisho yayiyiqiniso yebo ngoba iqiniso linguye hayi ukuthi unalo wayenalo uma ehle vele ezulwini kwakwehla iqiniso uma ehle vele ezulwini kwakwehla indlela kaNkulunkulu izobekwa ezonika umuntu emhlabeni ukuthi manje uma usufuna ukuya kuNkulunkulu nansi indlela kuzonika umuntu iqiniso ukuthi uma ufuna ukuphila ngendlela ezochaza uNkulunkulu noma eqinisile phambi kaNkulunkulu phila ngendlela uJesu Kristu asho ngayo. That's number 1. Phila ngendlela uJesu Kristu aphila ngayo. Number 2. Yebo. So uNkulunkulu uyikhiphile insindiso. Yep. uNkulunkulu usiphile ukuphila ongunaphakade, uNkulunkulu usiphile indlela ene zonke lezo zinto zikuJesu. Lize lithi zikaNkulunkulu malufakazi lithi nabo ubufakazi bikaNkulunkulu ukuthi usiphile ongunaphakade, usiphile ukuphila ongunaphakade. Yebo. Bese lithona indodana kaNkulunkulu unako. Onayo indodana unako, ongenayo ke akanako. Bese lithi ke ulaka likaNkulunkulu lihlezi phezulu wonke umuntu ongenaye uJesu akanako ukuphila ongunaphakade. Yebo. Enasikhande lento isho uNkulunkulu thina siyifakazela. uNkulunkulu yena yedwa ngifuna igqame babushabangi. Yebo. uNkulunkulu yena yedwa. uNkulunkulu lo yena owakhanda owaqala iChristianity. Yebo. Ngelanga soyikhuluma lento abantu banokukhuluma bethi Christianity is religion and all that kind of stuff. We don't preach words. We don't preach concept. Yes. We preach salvation. Oh. Amen. Amen. Words, concepts are meant for communication. Yes. The term Christianity iyamiswa izigama look identify abantu abakholwa kuJesu noma iqemba ngilibeke nje kanjalo iqemba yabona ngale igama lithi iqemba abantu bazolwa namuthi ngithi ama Christ iqemba yebo ila language it's a word for us to make sense when we communicate. Yes. Igama li Christianity noma ngabe kuthiwa livela ngezulwini kodwa igama elimiselwa abantu abakholwa kuJesu. Yebo. Noma iqembu lika Jesu ukuhlukanisa. Yes. Igama lithi Christian alivelanga ezulwini lavela ngabantu base Antioch. Nakhona it's a language emele ukuthini laba bayilaba balandela uJesu noma bayilaba benza njengoJesu. It's language, there's nothing wrong with language. Yes, I. Sikwazi ukulwa silwe ngama semantics. Bese sithi ivangeli akusivangela ama semantics. Yeah, I know. Ukuthi you believe in Trinity or not, but God is 3. And omunye uzolahleka manje God is 3. Okay, thibe kanje. God is 1, but that God in himself is 3. Yes. I understand it. Nguzwa kahle. Is the Father, the Son and the Holy Spirit. Yep. Yeah, but one God. That's why I'm not saying gods are 3. I'm saying God is because he's 1. Yebo. Yabona lonto le. Yes. So now sikuphike. Okugcina usethu uJesu Kristu mayikhuluma la uthi ukuphila. Angibeka nje nake. Hey. Abantu baphelelwa ukuphila kuNkulunkulu. uNkulunkulu walibheka izwe wambona wonke umuntu onile esilelwe inkazimulo yakhe. Yebo. Kwafanele ukuthi uNkulunkulu akhiphe ijudgment yesono ikhaphi igcwele leyaphuzwa uJesu eGetsemane. That cup of sin was full. What was full is the wrath of God that was supposed to be poured poured unto human beings. Yebo. Right? But Jesus said, no, I will intervene. I will intercede for them. Yes. Ngizongenelela. Yep. Right? Amen. Ngokuthi ubajezisa ubapenalize ngenxa yesono. Silethe kimi ngiyabathenga. Uzokhipha iprice. Yes. Right? Baphinde banika ukuphila ongunaphakade. Baphinde banika ukuphila ngibe kanjalo. Ukuthi baqhubeke baphila abantu babekhona. Yep. Wehla kuJesu with that mandate. Right? Yes. Ezemhlabeni ezokwenzela umuntu ukuphila noma ezonika umuntu ukuphila. Elithi izwi kaNkulunkulu kuJohn 1:4 lithi ukuphila kwakukuphila kwakukukhanya kwabantu. So akekho umuntu oyezoba nako ukuphila kuNkulunkulu emva ukuthi bonke labantu abasengeba lokho ubani uJesu Kristu azange provide. Ngoba ukuphila komuntu kukumuntu munye noma angeke ngathi uJesu Kristu isidalwa. I'm using that for lokhunjani a lack of a better word. But I want to use the term being. There's only one being enokuphila kwabantu uJesu Kristu waseNazareth. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Umuntu ngumfanekiso kaNkulunkulu. uJesu ngumfanekiso kaNkulunkulu. Umuntu wenziwe ngumfanekiso kaNkulunkulu. Wawukhona wona unguJesu. Lo mfanekiso ukuphila komuntu kuwo.
Amen. So kwehla yena kuJesu Kristu ngesizathu sokuthi ke ukuphila komuntu akusekho uNkulunkulu. uNkulunkulu kufanele lethe ukufa phezulu komuntu. uJesu Kristu yangenelela. Hence uJesu Kristu athi I am the way, the truth and the life. Yebo. That life that is referring to there is also referring to the life of man, because into abeyenza uJesu Kristu emhlabeni besebenzela umuntu insindiso ezonika umuntu ukuphila. Now ngithinika akekho umuntu onako ukuphila kuNkulunkulu engenayo uJesu. Njalo. Akekho. Amen. Ngoba makukhulunywa ngokuphila, ngokuphila kuNkulunkulu, kukhulunywa ngoJesu. Uma wena ungamfuni uJesu, uzoba nokuphila ukuthatha phezulwini. Uzophila kanjani ngoba ukuphila wasezulwini uJesu uthe mina ngiphila. Abanye abantu umuntu ngizoya kuNkulunkulu kodwa ngimdinga uJesu, uzofika uphile ngani? Ngoba ukuphila uJesu. Ukuphila uJesu. Phela uzophila ezulwini ukuphila. Yebo. Elokuphila uJesu ngiyiko. So uzophila kanjani kuNkulunkulu uJesu engeke ethe ukuphila? Yingakho ke mase iconclude i-conclude mathi ngonyama womndeni kaJuda ithi akekho ongaya kubaba except through mina. Ngifuna sandalana amagama athi except through. Yebo. Ngoba lo through it means something. Akekho ozoya kubaba except through me. Lo through ungena ufaka ubani, ufaka unyama. Lo through ufaka unyama. Ngoba la kiwa khona kiwa kumoya. Yes. So uthi ngaphandle kweprovision lenginenzele yona uNkulunkulu esemzimbeni wenyama, nikholwa kuNkulunkulu esemzimbeni wenyama, nikholwa kuNkulunkulu umuntu lomzimba engaprova. Akekho umuntu there is why uJesu Kristu sithi mase sifakaza sithi uJesu uNkulunkulu. Sasathi ukholwa wabanyama khona ingxe sithi vele sithi uJesu uNkulunkulu ngoba nayo inyama le yenziwe uKristu. Yebo. Emva kokuvusa yenziwa inkosi emva kokuvusa. So you might accept it through me, beside you believing in me in flesh or in bodily form. Ngifikile emhlabeni akwazi uaccess umoya. Ngempela. Amen. Ngiyakuzwa. Yebona indaba ngoba lokuphila kwami ngisemzimbeni wenyama ngiyindlela, lokuphila kwami ngisemzimbeni wenyama ngiyiqiniso. Yebo. Ngokuphila kwami ngisemzimbeni wenyama ngiyokuphila, nginika nini ukuphila, nginika nini indlela, nginika nini iqiniso, nginika nini ukuphila ukuze nizoba neaccess kuBaba omoya. Nidinga ukukholwa yimi ngoNkulunkulu emzimbeni wenyama noma nidinga ukukholwa indodana yomuntu. Phila kudlula kuJesu. Ukuphila kudlula ngenye indlela. Kungaye akekho umuntu ongaya kumoya engazani noJesu owabanyama. Noma ongazani noNkulunkulu owabanyama. Mhlawumbe sibeke nje ibe besobala ukuthi uNkulunkulu wabanyama manje sekuJohn 1. Khona nomunye ezothi noma ethi ufuna ukuphi kuye nje la ivangeli ngokaJohn. Ngoba iphethe yonke. Yebo. Omunye uzofuna ukuphika athi but manje niyasidida. Ngibonile abantu bethi kakhulukazi uShembe this one mention ethi siyagula. Ukona baba nje okhuluma abeli iqamba la. Angazi ukuthi uyancoma yini ngalento wakaShembe. Wathi sikhuluma ubuhlanzu. Beka nje kanjalo masithi uJesu uJehova. Hayi asikhuluma baba. Ngifuna ngifikele mina asikhuluma ubuhlanzu uJesu uJehova. Ungamzange waba naye uJesu. Ungazange wamukela njengoSomsile awuye ezulwini. Shemba kanalo izulu lutho. Ushemba kasuNkulunkulu. Umuntu nje phaqa njengathi. Ofayo futhi angavuki. Yebo. Amen. Asifundeke lapha uJohn 1:1. Verse 1. In the beginning was the Word. Yeah. And the Word was with God. Yeah. And the Word was God. The Word is God. Yes. We don't have two gods in heaven. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Okay. In the beginning. In the beginning. Yeah. Word was never created. Yes. It was there. Or already not it was. He was there. Yes. He was there. Right? Amen. Okay. Now, ngakhuluma okuningi la okuyivezayo incwadi. Mhlawumbe ufunda verse 3. Verse 3. All things were made through him. Through him all things were made. Yeah. Ayikho neyodwa into engenziwanga eyenziwa ngaphandle kwezwi. Yebo. Nokodwa. Ngani izwi lubani? Ulizwi ubani? uNkulunkulu. Yes. Asifunda verse 14. 14. And the Word became flesh. Okay, simeka kancane. The very same Word that was in the beginning with God and he was God. Yebo. Verse 14 ithi then that Word became flesh. Hey.
That is why sibuya ngokucacile ukuthi uma kwehla uma uJesu esemhlabeni bokuNkulunkulu esenyama, because that word made himself flesh. That word, he became flesh. He was there. Then he made himself. For what good reason? Ukuze insindisi vele ngaye. Ukuze ukuphila ongunaphakade kuvele ngaye. Ukuze ukubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu kube khona, akekho ongeza kuBaba except through me. The word who became flesh, he is the gate. He is the way. He is the truth. He is the life. Amen. And of all men, umZulu, uyiChina, umlungu, that word. That word. That became flesh is the way to heaven. And his name is Jesus Christ of Nazareth. Ayikho into umuntu anayo. Ngisho umuntu nje. Makhuna ngomuntu. Mhlawumbe inkomo kukhona, kodwa makhuna ngomuntu. Ayikho umuntu into anayo ezulwini kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Nokodwa. Ngoba izinto zonke kuyo lo ncwadi ecela ufunda uJohn chapter 3. Chapter 3. Funda verse 35 and 36. Ithi ku 35. The Father loves the Son. And has given all things into his hand. 36. He who believes in the Son has everlasting life. And he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Uba uyise ethanda ini indodana. Now amazi ngifuna kwalokho unikele konke, not some. Ayikho into umuntu ayoba nako uNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Uyise uthathe zonke izinto abeke esandleni sendodana emaqondana ngoba communicatewa nathi. The communication is meant for men here. La kubhalelwe thina, umbhalo ubhalelwa ngenkomo. Njengoba lithi uyise uyayithanda indodana unikele konke sakutshelwa thina. Nina abantu ayikho into yenu eniyothola kuJesu ngaphandle, ukuthi kuyena uyothola kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Kutshelwa thina, kutshelwa imbuzi. Mhlawumbe imbuzi kukhona ezinangoba abhalelwa ngaBhayibheli. Sengisho thina abantu ke uNkulunkulu usibhalele wathi akukho esinako kuye ngaphandle kwendodana yakhe. Bese lithi ke loyo onendodana unokuphila ongunapha kusho uNkulunkulu. Na ubani omunye umuntu ezoqhamuka uNkulunkulu wenze enye indlela. Uzobuvela. Bese maqhubele lizithi lo nendodana unokuphila ongunapha kodwa ongenayo intukuthelo yakhe uNkulunkulu. Ihlezi kuyena. Yabona mawusungekho kuJesu into onayo noma ungakhonza mhla namalanga. Noma ungashaya amacilo ukuze ugibele emafini. Uma ungenayo uJesu intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezulu kwakho. Noma ungathuka abashumayela ivangeli likaJesu, uyadlala nje. Phela wena ubathuka intukuthelo ihlezi phezulu kwakho. Into enza ukuthi ubathuke yiko lokho ukuthi nolaka laNkulunkulu lukwembethe. Ay uyayizwa indaba bayazi abantu abaphenduka. So indaba ingoJesu, iningoJesu kuphela. Akekho umunye unikiwe ebantwini. Munye uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyafisa nabazalwana abasindisiwe, bazalwa abantwana basekhaya nabafundisi abayigcizeleleleni abazalwana bangabhoreki ukushumayela ngoJesu, ukumisa uJesu. Bafuna ukuveza ukuhlakana. Namhlanje emabandleni shunyela ngokuhlakanipha, uthi uyalalela intshumayelo imotivation. Uma uthi uyezwa ukuthi uJesu kuthiwani ngayela, semncane uJesu into eseyiningi kukhulunywa ngemshado, ukuthi umshado ulungiswa kanjani, kukhulunywa ukuthi how to make money, how to prosper in life. Yebo lonto le sigcina sikhuluma isixoxe indaba zethu instead ukuthi siphakamise uJesu abemncane uJesu kwaba injawo ngoba sihlanganisa uJesu pho wayethi ngakhulunywa ngayo. Akethi sikuvula naye incwadi Matthew 28 zange sayikhuluma kodwa siyishilo yezenzo. Amen. Matthew 28 sizwe ukuthi uJesu Kristu wathi. Alofunde verse 18. Ayina sihloko lapha ngaphezulu 16. The Great Commission ihloko sakho. The Great Commission. And it's under amagama athi Great Commission. It's not just a commission but it's great as an adjective. Amen. Esho ukukhulu uthi inkulu lokunjani le commission. Amen. 18 ke. And Jesus came and spoke to them saying,
all authority has been given to me in heaven and on earth. Cela sime kancane. Yebo. uJesu Kristu wayeza athi ngifundela ngesiZulu. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwa amandla onke, asandana amagama akathi onke. Yebo. Ngiphiwa amandla onke. Not certain power, not some power, not 99% power, not 85 or 99. 100% power. Asiza ukuthi uphiwe kona kuphi. Ngiphiwa amandla onke kuphi? Ezulwini. Uma ezulwini 100 power yonke ikuye ukuJesu. Uthi nakuphi? Nasemhlabeni. Umuze emhlabeni 100 power. Akaze beka kanjani? The full authority. Yebo. ikuJesu. And lo phiwayo la umuntu unyama. Ake sayikhuluma lento. Vele siwakhuluma emva kokuvuka la. Amen. Uphiwa ubani? Uphiwa uKristu moya ngoba umuntu unyama. Ukuthi uJesu lo muntu unyama wafaka wenziwa uKristu wayengazalwa ngewuyi. Owehle uKristu moya. Wayezokwenza unyama lo. Ukuthi abe ubani abe uKristu abe yiyo futhi inkosi ngoba kwenziwa labantu setshenzelwa mina nawe umuntu oyini oyinyama. So usethe emva kokuvuka ke lo muntu enimbonayo ke lo manje lo akasesiye luya. Sekumuntu ke manje osenamandla onke sebusa nasezulwini. Lo muntu enimbonayo ke manje lo usenamandla onke nokubusa nasemhlabeni. Is unlimited. There is why mexoxa indaba Nkosi yami. There is why uma uThomas ekhuluma nabapostoli abanye emva ukuthi abapostoli bebona uJesu. Yebo. Bathi inkosi sibona ukuthi uThomas angiyikholwa ngize ngifaka umuntu wami elokhunjini emanqibeni. Yebo. Right. Usehamba isikhathi uJesu Kristu ungena abapostoli behlile. Kukhona no Thomas. Yes. Toqala engakhuluma enteni ukuthi Thomas come here. Amen. Number 1 ungena kuvaliwe. Ngamandla onke emhlabeni una kodwa yiyo yona leyo nyama ukuthi ayisafani nalesiya sibi. Isisesimweni sikamoya manje singuKristu lenyama. Isisesimweni sobukhosi siyabusa njengalokhu umoya ebusa ngoba kwakuzothatha inyama inika umfanekiso kamoya ekuyinkazimulo kaNkuluNkulu. Yebo. Angazi manyazwakala yini. Ngiyakuzwa uyezwakala futhi. Ukuze inyama noma umuntu abe namandla phezulu kwenyama. Lokho kwahlula umthetho ngoba ungenamandla ngenxa yobuthakathaka benyama. uNkulunkulu wakwenza ngokuthi athuma indodana yakhe ifana nenyama yesono nangenxa yesono wachitha isono enyameni. Lokho kokuhlula thina ukuthi sihlule isono uNkulunkulu wenzile wakwenza ngoJesu esenyameni wasebenza umzimba wenyama umoya esebenza inyama ukuze inyama ikhazimulise sokuthi izokhona unqoba isono. Lakhishwa ke isono enyameni ngenxa umsebenzi uJesu Kristu awenza wokulunga enyameni yasekhazimulisa inyama. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu umunye umlamleli phakathi kaNkulunkulu nomuntu ayithi uNkulunkulu ithi umuntu. Ngoba kwavuswa yona lenyama yaphakanyiswa lenyama yiyo yanyuselwe ezulwini yayohlaliswa esihlalweni inyama ihlalisiwe esihlalweni. Amen. Sani sikaNkulunkulu sokubuka. Leso amafunda incwadi yeRevelation ngathi ngingagijima kakhulu soyakuyona ngifuna sithinte le ncwadi le. Uthi uJesu Kristu njengalokhu uthi onqobayo ngizomnika ukubahlale ehlalweni sika baba njengalokhu nami ngahlala ngikhuluma ngonyama. Ukhuluma ngonyama uthi nonyama wahlaliswa. Therefore uzonqoba naye uzomhlalisa. Umuntu ohlaliswa lapha esihlalweni sokubusa sikaNkulunkulu. That's the greatest thing esibekele yona ngensindiso ukuthi la uNkulunkulu ehleli khona kuyohlalisa umuntu ngoba makuhlela uJesu lo mzimba wenyama kuhlalisa umuntu uthi oyonqoba ke oyongilalela uze bese kugcineni naye uzohlala nami la ngoba umzimba kaKristu enyama ezunuyithi ngizondlundula kunjani ayisiphinde la u18 uthi uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Yebo. Akekho umuntu ongaqhamuka emva kaJesu athi naye uNkulunkulu. Akekho. uJesu Kristu wayewokugcina ngce. Akekho umprofeti ongaqhamuka emva kwakhe athi naye kufanele abona labathu bano Philip Kakhu. Bayadlala bonke la indlela yinye. Yebo. Namhlanje ngizoba mention ngamagama ngoba yibo laba abalahlekisa abantu bekhipha abantu ekukholweni okuyiyo. Abantu bafelwa uNkulunkulu wahlupheka uNkulunkulu esemzimbeni wenyama ukuze ayizuzela abantu. Kuvela abantu bezodukisa abantu becheza ukwisindlela bethi nathi sesiyindlela yaNkulunkulu banamanga. Ayamanga amakhulu. Namanga. Hayi azikho ezinye. Kwanenye nje eqhamukayo amanga. Amanga. uJesu Kristu kuphela. Yebo.
mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi manje manje kwahluphe uNkulunkulu ngisho ukuthini mzalwane usuwedwa ngeke sivule funda izenzo 20 funda verse 28 ithi naye ezinakeleni nina nomhlamba uNkulunkulu umoya ongcwele animisiwe ukuthi ngebeni bengababonisi. Yebo. Bese lapha ngifuna lamazwi athi uNkulunkulu ayizuzele wona ibandla ngegazi lakhe. Igazi likaJesu, igazi likaNkulunkulu. Yo. Amen. Mawuthanda futhi ufunde no okay so yakuyona uthi ngingafusukla. Incwadi yaMaroma. I think verse 5 verse 9 chapter 5 verse 9. Sizofunda nje. Yeah. Na uthi uJesu Kristu nginikiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Amandla onke asezulwini nasemhlabeni akuJesu. Yebo. Bazawe ngifuna ukisho lento. Ningadideki. uSathane waphucwa amandla emhlabeni. Yebo. Angiphinde la kulokho ngoba ngabazana abahambi bethu sabantu nguSathane. Le genge leyaphila noSathane ethanda lento enzayo nathi uSathane namandla. uSathane akanamandla. Yebo. Phela unamaqhinga. Lawo maqhinga amandla ke vele kodwa asiya amandla. Yebo umuntu ungena kuJesu aba expose ukuthi awasiwa amandla. Amaqhinga. Wakwaba nawo uSathane amandla. Singayi dispute le. That's why izangoma yazinamandla angaka nokuvusa abaprofeti. Yes. Ngosathane wayenawo amandla. Ngiyazwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Sangombe simvusa uSamuel samkhulumisa ngoba uSathane waba nawo amandla kodwa umenyukele ezulwini uJesu Kristu umuntu wathumba abathunjiwe waphuca abanamandla lithi izwi kaNkulunkulu njengalokho abantwana behlanganyela igazi nenyama nayo enjani wahlanganyela khona lokho ngofunda incwadi yamaHebheru ukuze amhlule ngokufa obenawo amandla okufa ukuthi uSathane. So uma uJesu Kristu efa wayehlula uSathane ngako ukufa kuamandla wahamba wothatha amandla okuyini isikhiye sokufa nani neHades okwakusesandleni sika Sathane nawo amandla ekhohlisa abantu ukuthi baye kufeni selaphucwa ingalethu uJesu Kristu nginikiwe amandla onke. Yo. Amen. Akekho umuntu ofa ngentando kaSathane ungekholwa kuJesu umzalwane yalandwa kafi. Yebo. Ngoba amandla okufa sesandleni sika Jesu. Yes. Uma uzofa nje umzalwane yalandwa abantu abangakholwa badlala amaqhinga kaSathane emhlabeni leso abeba izangoma nabebona izangoma namhlanje iphuphe kanjani. Yebo. Imphuphe izangoma vele uSathane akasenamandla. Iqiniso. Uphuciwe amandla. And the more ivangeli landa is the more Sathane ephucwa amandla. Amen. The more ivangeli ushayela uJesu phela noma ngabe kuthiwa abantu bakholwa kancane kodwa the more kumenyezelwa ngoJesu ukuthi uJesu Kristu uyayedwa inkosi nomsindisi la kufika khona ivangeli kufika amandla. Ingathi ukuthi uPaul uncedeze eMaroma 1 verse 16 and 17 utanga amahlongo evangeli likaKristu. Ngokuba liyiwa amandla kusikothini. The moment ishayela ivangeli ukuthi uJesu yasindisa lapho kufika amandla ushayelwa amandla. Yebo. So zizoba namandla kanjani izangoma ngoba there is why zingasifuni. Nenyanga there is why zingasifuni ngoba ziyazi wamenyezela ngoJehova nabavuka kakhulu makuthiwa sinomezela ngoJesu abalwayo. Eyibo ziyaphazamiseka ngoba lento yazo iba expose ukuthi hayi iyamaqhinga nawo amandla empela sefikile singakasho lutho kungakaphenduka ukuthi nje uJesu yasindiswa uzophuma abantu bethi hayi letha basukela basibangela umsindo. Why? They know izinto zabo ziyabatshela ukuthi we cannot survive in the presence of this. Amen. Yebo indaba yebo vangeli kaJesu lamandla. Yebo. So na uthini ke uthi lana ke ngalokho hambani menze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana likaMoya oNgcwele. Babu ucela umfundele ngesingisi babu Shabangu 19. Go therefore and make disciples of all the nations. Okay, cela sima ncane. Ngezulu lithi abafundi ngesingisi disciples. Yebo. Disciples umlandeli umuntu othize. Ngithe emabandleni amaningi akusafundiswa ngoJesu. Uma umfundi eya evarsity kuthiwa akafundela ukuba udokotela. I-lecture ne-lecture engenayo eclassini yenza sure ukuthi into eyikhulumayo imi lapha phambili ayihlangani nokugujwa kwamatshe. Futhi ayihlangani ngiyobuka iphi example waphinde futhi ngokuqheshulwa kwamadwala ngoba lo muntu uzofundela ukuba udokotela uzosebenza ngomzimba womuntu. Yenza sho ukuthi makuthi uyaqala yakhuluma ngamani beka iskilo kunjani the skeleton of a human being bese iyafundisa ukuthi lokhu kindlebe yenze njani ngamani beka indlebe ibeka inhliziyo ngoba lo muntu uthe ngizofundela ukuba udokotela i-lecture responsibility
yokuthi ifundise lo muntu ngokuthi uma ufuna ukuba udokotela ufune uunderstand lezi zinto ngomuntu ngoba uzosebenza ngomuntu ngenyama yomuntu ngeke ibeke idwala lapha iRock futhi ngeke ibeke ipolitiki ngeke ibeke futhi ipolitiki ngoba lo muntu akenzi lokhu na political science uma engabeka ipolitiki zokhononda labafundi bathi hayi usifundisa into engasiyo thina sifuna ukuba udokotela sifuna ukusebenza ngaba why abafundi sikuthiwa abahambe bayokwenza izizwe zonke zomhlaba abafunda bakabani abafundi bakaJesu bezosifundisa ngendaba zezizwe kunjalo ngama social science hey yebo impela ngoba simiselwe njengabafundisi ukuthi siyofundisa abantu ngoJesu umoya engcwele ungenelela lapho elithi zikaNkuluNkulu uthi uJesu Kristu angikunishiyana kodwa nizintandana kodwa nishiyana ubani nomunye umcela omunye ulokhu njani ikhansela yebo bese uthi uJesu ake ukukhuluma kwakhe kodwa kuzwayo ukukhuluma bese uthi uyongikhazimulisa mina umoya engcwele ukukhazimulisa ukuthi uyongimultiply kusho ukuthi uyongenza ngaziwe owenza ukuthi simazi uJesu ukuthi ngempela uJesu Kristu uba nomoya engcwele manje why abazalwane noma abafundisi nabopha befundisa ngezinye izinto sesingena emabandleni manje sithola social science abantu abasifundisa ngokuthi ebudlelaneni kuphilwa kanjani every Sunday emabandleni ebudlelweni uJesu yena imali iphathwa kanjani it's not bad but akhona ama financial advisors yebo balalela muphi umoya bona umoya ngoba umoya ukhazimulisa uKristu ngoba ukumoya ongcwele uzokhazimulisa uKristu umoya ongcwele ufuna ukufundisa ngoJesu ufuna ukutshela abantu ngoJesu and nawe usena choice uvela ukukhuluma ngoJesu amen ngoba unomoya ongcwele yebo la sizokhuluma ngoJesu wancipha uJesu emabandleni kwandiyifundo ezinika abantu ukuhlakanipha ngokuphila kwasezweni ukuthi umshado wakho ugcina angithi ku wrong bangizwehla abazalwane bafundiswa abafundisi fanele babe able to cancel abantu abalokho kodwa akusinqe kithi la kusibonke abantu abangena ebandleni basobe nenkinga zomshado why uthathile ukhunjani ngoba uJesu uphelele futhi ungakhuluma ngoJesu ukuxazulula imishado yabantu yebo uma umuntu enenkinga ke extra ke lokho edingo sezokubona eceleni ukuthi mfundisi ngicela ubane lokhu njani 1-on-1 nawe ungamcharge futhi ungamcharge uzombonisa ngoba icounseling yonke umshado into kaNkuluNkulu ila eBhayibhelini kodwa la sibizelwe khona kuthiwa sofundisa abantu ngalokho hambani yebo nenze yini abafundi nenze izizwe zonke izizwe kumele zenziwe abafundi yebo bakabani bakaJesu yebo futhi sizofunda ukuthi uJesu ubani sizokwaziswa eunpackwa embulwa ukuthi each and every Sunday siyafundiswa ukuthi uJesu ngubani akumele isibhore le ndaba umuntu ongakwenzi lokho akasebenzi nomoya engcwele akabuthi nomoya engcwele ayibhori futhi le ndaba uma ngabe ukuthi uhleli kuyona ayipheli futhi ayipheli yebo uzobona ayipheli baba lukhunjana ake sivule nje lokhu uzobona indaba kaJesu ingana asilapha eEphesians uzobona abantu abakafundisa kanjani ngoJesu Ephesians 2 yebo uzobona indaba kathi ngeke iphele ngoba uJesu uNkulunkulu ungamqeda kanjani uNkulunkulu ngoba even imaths sifunda imaths thina la kodwa awukekho umuntu wazi imaths yonke how much more sifunda uNkulunkulu sifunda science sithi noma kuthiwa sibhale sifundisiwe sasibhalele yonke into lesizobuzwa yona singayitholi yonke singamazi kanjani uNkulunkulu wonke singamqeda kanjani uNkulunkulu wenze leyo science naleyo maths yini la ngathiwa khona hayi nje sengiyamazi mina ngokuphelele ngoba umoya lokambula nje ubona kokunye manje abantu basukile ekufundiseni abazalwane ngoJesu ungikhumbuza ulwandle mawulibuka eThekwini malu flat khathala amehlo ungacabanga ukuthi liyaphela la molo kuhambile kunje khathala amehlo okukhomba ukuthi cabanga uNkulunkulu kedlula ulwandle yasimqede siqhubeke yebo ethi laphana ke asifunde iqale kuverse 11 sizogcina lapha siyafunda njalo therefore remember that you once Gentiles in the flesh, who are called uncircumcisions by what is called the circumcision made in the flesh by hands. 12. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Okay, sithi kumancane ku12. Lani lethi comparison phakathi kwamaJuda
nabantu bezizwe esikhathini esiningi abantu bezizwe babe representwa ama-Greek Yep. bakhulunywa ngomGreek kwakhulunywa ngathi it ama-Gentiles Yes. njalo makuzothiwa nje Jews and Greeks makuthiwa Greeks ama-Gentiles Yes. noma kwesinye isikhathi kusetshenziswe lona igama elithi Gentiles right kodwa lapho kukhulunywa ngathi ngoba isizwe sakaNkulunkulu sasisinye emhlabeni kwakuwamaJuda uIsrael right lithi ke mina naningasokile ukhuluma ngathi thina malokhu kunjani abantu bezizwe enyameni lithi Israel wayesokile bese lapha ku12 lithi ke khumbula uqala lithi khumbulana lapha phezulu ku11 bese lithi ukuthi ngaleso sikhathi mina nani ngenayo uChrist ngifuna si-underline lawo magama akhe lithi sasingenayo uChrist lokuthi singabi nayo uChrist kunalo mthelela lozolandela lithi nani ngenayo uChrist umuntu ongenayo uChrist imuphi umthelela abanawo asizweke yebo nani ngena Christ nani ngaphandle kombuso kabani kaIsrael umuntu ongenayo uChrist ngaphandle kombuso kaIsrael akekho umuntu osembusweni kaNkulunkulu ongenayo uChrist ngoba uNkulunkulu lethu uChrist noma eze emhlabeni wayezofaka abantu embusweni wakhe uIsrael yebo ngikhuluma uIsrael loli lo bhomanayo ngikhuluma uIsrael isizwe sikaNkulunkulu umpostoli Paul ekhuluma ngalapha eGalatians 6 mangaphosisi ngayibheka na ethi nisizwe sikaNkulunkulu Israel kaNkulunkulu lo Israel ngoba igama elithi Israel lavela kuNkulunkulu elisho ukuphila ngobuqotho nanokuhamba ngeqiniso ngoba ukhumbula uJob Jacob inkinga kwakuyini igama leJacob lasho ukuthini Israel leJacob oliqile umkhohlisi yes ngalokuphila benza negama lakhe lile kunjani uma ebambana noNkulunkulu ubusuku bonke ubambana noNkulunkulu ukhipha ubuqili uzomnika igama elisha elisho ubuqotho elisho iqiniso ukuthi uzoba lo manje ongaphili ngobuqili usuzoba isizwe esithembakele kuNkulunkulu okay babashaba ngisobuya la ngifuna ukuchaza into nsiya lapha kuJohn 1 uzoyibona le John 1:50 uzobona into engikhulumayo John 1:15 qala lapho verse 46 John 1:46 ithi and Nathanael said to him can anything good come out of Nazareth okay bamema la noNathanael oPhilip noAndrew uthi yena ingabe khona nokuhle okungavela eNazareth okay qhubeka Philip said to him come and see wathi Philip wazozobonela wena yabona ukungibuza uzolokufuna imbuzo wazobonela uthi khona okuhle okuvela eNazareth 47 Jesus saw Nathanael coming toward him and said to him behold an Israelite indeed in whom is no deceit because Israel the term Israel means a person in whom there is no deceit Jacob was a deceiver then when he was changed the name to Israel it was mean from now going forth you will be the one in whom there will be no deceit Israel uqobo in whom there is no deceit right asizwe Nathanael uthini but seyichazile uJesu Christ lokhu njani definition kaIsrael 48 Nathanael said to him how do you know me Jesus answered and said to him before Philip called you when you were under the fig tree I saw you uthi Jesu Christ wawona bengingekho nokubabikho la kule lapha Philip ezokubiza mina bengubona uthi Jesu Christ wayekude le wathi uNathanael uthi uthini Nathanael 49 Nathanael answered and said to him Rabbi you are the son of God you are the king of Israel yayizwa uthi ungibona ngihlelelele ngempela indodana kaNkulunkulu inkosi kaIsrael asizwe 52 Jesu Christ uthini Jesus answered and said to him, because I said to you, I saw you under the fig tree. Do you believe? You will see greater things than this. Okay, uthi wena uthathwa ukuthi nje ngoba ngiprophetile ngisho into ekumangazayo ukuthi ngikubone ngisendaweni engafanele ngiyakubona kukona and ngasho exact location yakho ubuhlelo uthi uswayelo ukuthi uzazobona into enkulu kunala sithi uzobonana 51 And he said to him, most assuredly I say to you, hereafter you shall see heaven open, and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man. Ingelosi umahamba namhlanje hamba lezi hamba kuye oyindlela uJesu mahamba nje ingelosi zesahla zenyoka la ehamba kuye uJesu singakethi mina ngindlela
zihamba kule ndlela ewuye uthi you will see the angels of God descending and ascending upon amen yezwe indaba ngokhuluma ngoJesu sibuyele ku-Ephesians. So Israel, the term Israel isho umuntu in whom there is no deceit. Yes. Ukuyena ongena inkohliso. Okay. Now silapha ku 12. Uma ungenayo uKristu ungaphandle kombuso kaIsrael. Futhi uwenkohliso. Yebo. Uphila ngaphansi kobuqili bosika Sathane ngoba usu-Israel akwazi ukungabi nankohliso ungasiu Israel. Yebo. Ngoba uIsrael isizwe sikaNkulunkulu la kuso kungatholakala khona ini umbuso kaNkulunkulu la kungatholakala khona ini inkohliso. Uthi uJesu Kristu mina ngiyile iqiniso ngeke kube uKristu bese uphila enkohlisweni. Yebo. Amen. Ngoba uKristu ufakana kuIsrael ufakana eqinisweni ufakana ebuqothweni uKristu. Yebo. So uma ungenayo uKristu so nje uthi you were once without Christ therefore you were outside. Yebo. Yezwe indaba. Amen. Asizwe ke mayiqhubeka ukuthi thini mayiqhubeka futhi. Ethi ke nani ngaphandle kombuso kabani kaIsrael. Nani ngabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso. Ivumelwano lezi uNkulunkulu ayelethile zensindiso. Sasingekho kuzo thina. Uma yenza isithembiso kuAbraham. Ethi uAbraham izizo zonke zomhlaba zizobusiswa ngawo. Nakuba kwakuthenjiswe thina kodwa sasingekho kuzo kwadinga ukuthi uJesu Kristu eze. Ngizoyifunda lo ncwadi. Ngifuna nje kodwa mhlawumbe singathathi isikhathi eside. Yebo. Yeah, amen. Amen. Sizoyifunda izivezelo ukuthi ukwehla kukaJesu Kristu wayezofeza isithembiso uNkulunkulu asenza kuAbraham elethi sibusiso ukuze abezizwe bathola insindiso ngaye. Yebo. So ukufika kukaJesu Kristu ayezele thina esingakholwa thina sasingaphandle kakhulukazi kodwa noIsrael iqalwa kuye naye yafakwa ke manje sefakwa kuIsrael kamoya ngoba uIsrael ngokwenyama kodwa engakenziwa ngokukamoya. Yebo. Ngoba nangu umzimba engakafakwa unyama engakafakwa kumoya. So wonke umuntu manje sezofaka uze kufaka nabezizwe. Amen. Kuphike kuIsrael wempela. Yebo. Lo uNkulunkulu ayemisile zona ukuthi nangu Israel waselethi copy emhlabeni wathi nangu Israel ngoba nethempeli lakhiwe kanjalo kwakukhona lisezulwini kukhona lisemhlabeni. uJesu Kristu ungena kwelempela kodwa likhona semhlabeni elenziwe ngumfanekiso wasezulwini. Israel ngokumfanekiso waIsrael okhona osezulwini kodwa kukhona osemhlabeni. Mayesenzo wempela nabezizwe bayafakwa. Amen. Uma sekuvula ithempeli lasezulwini selivule ngabezizwe. Yebo. Yazwakala indaba. Yazwakala. Amen. Uthe ningaphandle kombuso waIsrael ningabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso. Ningenathemba sasingena ngaphandle kaKristu umuntu akanathemba. Sinalo ithemba. Sesino. Ithemba sinalo. Izwi kaNkulunkulu lithi leli ithemba eliphilayo. Yebo. Ithemba eliphilayo sinalo nje. Sinethemba hleli thina sithi uma ngathi inkosi iyabuya. Bayazi even behleli banengoma ecula kaShembe bethi ulokhunjana omkhulu uyofika ngomlilo akubuyi uShembe lapha. Hayi. Ufika uzolindelwe umhlaba wonke uyamfuna umfuni baze bamokhe bona bathi le ndoda kudala hamba ithi ayibuya. Ezwi laNkulunkulu mafuna incwadi ka1 Peter chapter 3 verse 9 ungaphosisa 19 lithi inkosi ayilibali ngesithembiso zayo njengoba lokho abantu bathi ukulibala lithi kepha yasibekezelela engathanda ukuba gubhe namunye ukuthi kodwa bonke abantu baphendukele noma babuyele kuphendukeni. Yebo. Hayi ngoba libele uyabuya abantu emhlabeni wonke abanethemba eliphilayo ukuthi mayebuya kungenzeke bahamba amaKristu. Si abantu beAfrican spirituality cha laba banathemba. Islamic religion ayinathemba uMuhammad wafa zangavuka abanathemba ukuthi even nabo bayasho ukuthi uJesu azobuya. Yebo. Babhalile kuQuran ukuthi uJesu azobuya. Kodwa manje uyabona badidekile bayakusho kodwa abakuboni ukuthi usho ukuthini. Okay. Impela. Uverse ke bese lithi lapha ekugcineni ke ethi ningenaNkulunkulu ezweni uma ungenaye uKristu. Unogcizelela ke le. Yebo. Uma ungenayo bani? uNkulunkulu. Uma ungenayo uKristu. Amina uKristu yebo. Awunayo uNkulunkulu. Ngoba ngeke umthole uNkulunkulu, uNkulunkulu munye. Yes. uNkulunkulu kuze umthola ngokuthi wazane noKristu. Ezochazela siqedele incwadi uzoyibontishwa kanjani. 13. But now in Christ Jesus,
You who were once far off have been brought near by the blood of Christ. No, but wait, yayizwa ithi mina kanjani? Yeah. Kepha manje ku asandalana amagama athi ku in not somewhere, not in the church, not in the pastor, not by having money, but now in bazalwane in in him. Yeah. In him. Yes. Manje kuye uKristu Jesu kuye. Into engakanani bazana abangazazi. Jesu Kristu utholakala ngazo. Kuye lento itholakala kuye uJesu. Yesu wathi sifundise ngaye ngoba zonke izinto ezimayelana noNkulunkulu zikuye. Kwabhekani ke manje kuye mina nani kade nikude nenziwe kuye. Senenziwe abasedu ngegazi lakhe ayi ngokuhlakanipha ngayi ngetheology ngegazi kodwa kuye lo yamzimba ngakethi mina ngindlela ethi accepted true. Yes, ngoba kuye kusinoku ayizo iverse asambi ngingazingilo kunjani 14 for he himself is our peace. Imake we don't have peace. Yeah, he himself. This is the study about him. When we are about to study him, we know him as our peace. He himself. Ish. So why are we teaching other things? Hey, but he himself is our peace. Oh. Hey. Bakwazi abazalwane ukuthi himself is our peace. Oh. Ifihlakele le daba. Yabona indaba. Kodwa ikhona ila seyifunda. uNkulunkulu banikile abafundisa umoya wakhe. Bafundisana noJesu. Babhizi nemali, babhizi nama social banibani, well beings, babhizi yonke lento le. Hey, bantu. Ikhona uzoyizwa. Ithi he himself is our peace. Yeah. Who has made both one and has broken Who has made both one and has broken down the middle wall of separation. Yena uyokwenza okubili kwaba kuye. Yena. Eish. Hayi kuhlakanipha yethu ayibandla ayini. Yena. Wenza okubili kwaba kuye. Futhi yena ubhidlize. Yo. Yena uyowenza lezi zinto. Sifundiswa nini lezi zinto? Sifunda nini? Uyo wabhidliza. Batshela nabazana ukuthi uyo wabhidliza. Eish. Utonga. Olwahlukanisile lungubutha. Lolu dongo lwahlukanisile inyama ihlukanisa umuntu noNkulunkulu. Umoya. Yebo. Ngoba sasiphethengiswe ngaphansi kwani kwelokhu sasinyama sithengiswe ngaphansi kwesono. Futhi sibuswa isono. Isono ngenxa ukuthi enyameni yomuntu ukhona enye imithetho yesono nokufa. Lokho kuhlukanisile ngoba sasiphila ngomthetho wani wenyama inkanuko. Kuhlukanisile nomoya noNkulunkulu. Wafika walibhidli uma uKristu ehleshulwa. Ngesikhathi ehleshulwa kubhidliza udonga. Olaluhlukanisile nomoya ingake accepted through me. Hey. Yebo. Asizwe uzositshela. 15. Yeah. Having abolished in his flesh the enmity, that is, the law of commandments contained in ordinances. Yes. Yeah. So as to create in himself one new man from the two, thus making peace. Hayibo. Yena. Athi ufunde ngesiZulu. Yeah. Ngenyama yakhe ngani? Ngenyama yakhe. Abanye bathi abayazi indaba yenyama kaJesu uthi yenzani. Baphinazi nawo bemiss call le. Ngenyama yakhe bazalwane. Ngenyama. Underline ngenyama le yanyama. Lo yamzimba. Wenzani ngawo? Bese ngithe kuxoxa ngenyama yakhe ewenzile umize umnte ngale yanyama ngesikhathi le yanyama ishaywa le yanyama yenziwa yonke ngesikhathi la emhlabeni ehamba ephila ubungcwele emelana nezinkanuko zonke emelana nenzondo ngoba inyama yayinako lokho kuye ngalesikhathi enza lokho wayebhidliza ngesikhathi enza ukulunga isono simbiza ala ephila ukulunga kunzima wayebhidliza wayedala wayewenzize imiyalo esezimisweni ukuba dale kuyena kudalwa kuye. Yebo. Udalwa kuye hayi kwenye indawo akekho umuntu ezulwini okuthi mase kufike kutholakala kudaliwe kuyena engekho kuKristu ngoba kudalwa kuKristu umuntu ufuna amukela uKristu bese kuyadalwa kuKristu akudalwa kwenye indawo. Sifundiswa nini lezi zinto kodwa akekho umunye onikiwe. Hey
Yebo. uKristu Jesu kuphela. Yebo. Simisela ukuthi sizofundisa abantu ngoJesu, abantu bamazi uJesu. Iyaqhubeka lencwadi ithi ke ukubadale kuyena labo ababili, ubani kombili, umJuda nomGreek, umJuda nowezizwe, seyadalwa manje laba ababili kuthiwa akasekho ke manje umJuda akasekho umGreek, senimuntu munye, uyadalwa lowo muntu munye. Asizothi lowo muntu munye ubani? Uthini? Kuyena adale kuyena labo ababili babe umuntu munye omusha, sesenza umuntu omusha. Yebo. Nkosi yami. Amen. Okay, mayiqhubeka ethi enze ukuthula. Akusekho manje soxabana namaJuda lawa azenzela le nto angasifuna kuseka uNkulunkulu la. Yebo. Ngoba the first disciples zikaNkulunkulu zazingamaJuda. Ivangeli ashiyela laqala kaIsrael kwaphenduka uIsrael. Askisi. Ivangeli umhlaba wonke leza ngobani? AmaJuda, uPaul baba amaJuda. Yes. Ngoba uNkulunkulu wayesedala okubili kube kunye abantu benza umuntu omusha. Mayefika umpostoli Paul ukukhuza abezizwe ngayo yonke lento yenziwa amaJuda. Uthi le nto ayisasho lutho, sekwenziwa okusha manje. Yes. Ya lokho okusha kuzophila ngokukholwa. Litho olungile uyophila ngokukholwa. Akuphili ngomthetho. Ubuyeza abantu besahlupheka kangaka emhlabeni belahlekelwe uJesu Kristu. Mabazi umsebenzi awenza. Uthi enyameni inyama yakhe. But asiqhubeke sizwe ngifuna sifike nje igcina ngoba ichaza kamnandi 17 16 yeah 16 and that he might reconcile them both to God in one body through the cross, thereby putting to death the enmity. Okay, yayizwa uthini? Enze futhi ukuba bobabili ubani owenzayo? Kristu. Sithini? Yebo. Uyowenza laba babili babuyisane noNkulunkulu. Yebo. Emzimbeni munye ngesiphambano. Hey, wayenza ngalesikhathi nje enza yonke lento ayenza isiphambano wayenza. Sindisi ngomzimba wenyama. Inkulu into yenzeke esiphambanweni. Inkulu into ayenza ngayo ethi meseqedile semila ethi kufeziwe ngoba lento yenza yathi nasikakambulelwa yena. Kodwa lithi izwe ukuthi uJesu Kristu okunya ngeke ngitshela umoya engcwele mefuzoni aba uthi uzonitshela kona lo engazange ngitshela. Sesitshelile manje umpostoli Paul uzosibula abafundisi abafuna ukuyimbula lezi zinto. Ba business ezingenamsebenzi. Eish. Ngalesikhathi sesiphambanweni wayenza ababili. Yebo. Bedala kuNkulunkulu. Kwenziwa umsebenzi ezulwini. Kudalwa izulu elisha, kudalwa nomhlaba omusha, kudalwa nomuntu omusha omunye phambi kaNkulunkulu. Kufakwa bezizwe befakwe embusweni kaIsrael. Benikwa ithemba, benikwa noNkulunkulu. Ngaye yedwa uJesu. Angeke mshembe kulento. Hayi. Ngene uMuhammad kulento. Hayi. Ayingeni African spirituality kulento. Lutho. Umuntu engenayo uJesu akanayo uNkulunkulu. Yebo. Sithi esebulele ubutha ngakho lo msebenzi wabulala ngayo ini 17 yeah. And he came and preached peace to you who were afar off. Uyena uye oweza ezoshumayela ini ukuthula ki. There is why namhlanje sinokuthula ngoNkulunkulu ingenxa yakhe. Lo msebenzi awe noma engafika ke uJesu kodwa wafika. Yebo. Yezwe indaba uthi ngithini? Manje malithi weza nakuthini esasiko wabe bezothi khona umprofeti wamaZulu khona umprofeti wabesuthu kodwa lithi weza nakunini nanile kude ezoshumayela ukuthula. Akekho umuntu ozoba nokuthula uNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Futhi akekho. Yebo. 18 okay ngiqedelela afar off and to those who were near. 18 for through him we both have access by one spirit to the Father. Ayiphindeke le. For through him we both have access by one spirit to the Father. Ngokuba ngaye bazalwane. Yebo. Ngokuba ngaye. Yes. Ngaye. Ngokuba ngaye ayingenye into. Yebo. Sinani ke sinokungena ungenayo awunako ukungena ngoba kungenwa ngaye. Yes. Nkosi yami. Ungenaye akungeneki ngoba kungenwa ngaye kubana sizweke. Sinokungena sobabili ngomoya ngoba ngaye unyama siyafakwa kumoya bese siyangena uma singena kumoya singena kuyise. Yes. Ithi ke ngokuba ngaye
sinokungena sobabili ngomoya munye kuyise. Awunangena ngomoya kuyise ngekho athi ngaphandle kwami akekho ongaya kubaba. Ngokuba ngaye sinokungena ngomoya munye. Hayi ngababili omoya. Ngomoya munye ubani kuyise. Awuyikise ngekho. Kuzongena kanjani ngoba enulisango? Asiqhubeke yami. Wavela wayiveza ke Trinity kuleli verse ngo18 ngiyibona abantu. Yebo 19. Now therefore you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God. Lento ayenza uJesu Kristu wayenzela ukuthi thina nathi sibe manje singabisaba ngabafokazi. Yes. Kodwa sibe sembusweni munye, sibe sendlini kaNkulunkulu. Uma ungamfuni uJesu, you are rejecting these privileges. This gift, this beautiful thing that uNkulunkulu ayenze. You are saying no. Hamba mina ngifuna ukuyela esikhongo, ngifuna ukuduka. Angifuni indlela yakho. Yebo singaqhubeka. 20. Having been built on the foundations of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Jesu Kristu yitshele igugumi sakhele phezulu kwesekelo sani sabapostoli nabaprofeti laba bayi12 oPeter noloku bayisekelo sensindiso. Yebo. Amfake noPaul. Amen. Bese sithi abaprofeti uIsaiah. Hayi Isaiah Shembe. Cha. uIsaiah laseBhayibhelini yebo. Ngoba yiba abaprofeti ngensindiso. Yes. Habe nkunku. Daniel kukhulunywa ngalabo lithi ke insindiso isekelwe ngabo. Yes. So akwazi ukuthi ungathi wena ngoba manje sesingamaKristu siyakholwa bese sasabafunda abaprofeti sibafunda kahle. Yebo. Ngoba bayisekelo bayingxenye yalendlu yindlu le asizwe uyayisho yindlu le. 21. In whom the whole building being fitted together. Yindlu le yayizwa ukuthi thini? Yebo. In whom the whole building yindlu le. So abaprofeti bayisekelo sale akwazi ungakhuluma ngabo. Akwazi ungathi ukhuluma ngendlu ukuthi isekelo sasiphathi. Yindlu le. So uma siyofunda abaprofeti lapha njengoba abazalwane bebandla bethi iOld Testament ayisafunda bekhuluma ngaba ngeprofeti ezamisa misinsindiso bayaganga. Yindlu le isekelwe ngabaprofeti ayikazi indlame emoyeni. Uzuthola insindisi yini fanele uyobheka koDaniel. Uzuthola ukuthi ubani owasindisa fanele uyobheka koIsaiah ngoba bayasho bathi uJehova uqobo lwakhe uyena onikana insindiso. Amen. Babulo khunda ngicela ungancane sivale ngalo incwadi uzoyizwa siye lapha kuDaniel 12. Okay. Ngeke uthola insindiso ukuthi uze ngobani. Yesu wayesebekhuluma indaba ukuthi uNkulunkulu kuJesu noJehova bahlukene. Akho Jesu noJehova bahlukene. uJesu uJehova. Ngokhuluma nje ngoJesu ukhuluma ngoJehova. 1 chapter 12. In that day you will say, "O Lord, I will praise you. Through you were angry with me. Though you were angry with me, your anger is turned away." Okay. Sisambe nawe ithi ngiyakubonga Jehova ngokuba wangithukuthelela kepha intukuthelo yakho isibuyile uyangiduduza sizwe ukuthi uzothini 2. Behold, God is my salvation. uNkulunkulu yiyo insindiso yami. Yebo. Uma kuzokhulunywa nje ngento ethi insindiso ngeke ibe khona uNkulunkulu engekho. Phela wayengaprofeti umdlalo laso yizwe. Umathi uNkulunkulu yinsindiso yami. Uthe wangithukuthelele siyazi uNkulunkulu uthukuthelele umuntu ngoba enze njani onile. Kodwa manje enze njani? So enze njani? Intukuthelo yakhe sibuyile. Wasethi soyenze njani yangiduduza. Ethi wena Jehova uyiyi insindiso yami. Makukhulunywa ngesalvation fanele kube khona uJehova. Uma engekho uJehova insindiso ayivela uzoyizwa. I will trust and not be afraid. For the Lord is my strength and song. He also has become my salvation. Awu babu lokho njani? Ithini izifaka uyala. Ithi bheka uNkulunkulu insindiso yami 2. uNkulunkulu yini? Insindiso yami. Besithi
nginethemba ngesabi ngoba uJehova ungamandla ami nehubo lami waba yinye insindiso makuzokhulunywa ngensindiso bayememezelo izabathi le nsindiso izovela ngoJehova hayi ngomunye bathi wena Jehova uzoba yinye insindiso leso ayithiwa abaprofeti bayisekelo salendlu ngoba babememezela insindiso izovela ngoJehova uqobo lwakho kuyiyo yena uqobo lwakhe insindiso akwazi uzothola insindiso ithize ngobani ungazange wafunda izango izawufika nje hayi weze emhlabeni wazonilethela insindiso uJehova ngoba akekho onganika insindiso ngaphandle kaJehova yena uqobo eswayelithizwe kaNkulunkulu eqaleni wakhona ulizwi wayeNkulunkulu ulizwi wayeNkulunkulu bese lithi ulizwi waba inyama ngoba maye inyama uzokwenza insindiso wena Jehova yinye insindiso ayiveli insindiso ungekho amen. Okay, asiqhubeke kuyizuzo yizo. 3. Therefore with joy you will draw water from the wells of salvation. Yeah, qhubeka. And in that awumancane sorry kancane. Ithi ngaloko niyakwenzani? Niyabukha amanzi ngokujabula emthonjeni yani wensindiso. Okay, athi uJesu Kristu njengokusho kwembhalo. Lokholwa yimi. Esifoni sakhe kokugobhoza yini imifula yamanzi okuphila njengokusho kombhalo umbhalo uyasho uthi we will draw waters noma water from what from the well of salvation and ekhuluma ngoJehova la lithi uJehova uzoletha lensindiso verse 4 and in that day you will say praise the Lord call upon his name declare his deeds among the peoples make mention that his name is exalted. 5 okay lezo thini niyakusho ngale ukusho ukhuluma into asazokwenzeka uthi niyakusho ngalelo suku ukuthi bongani uJehova sibonga abantu thini uJehova ngoba uyo yinsindiso uJesu uJehova amen sikuthola ngabaprofeti lo bememeze bethi uyeza uzonisindisa uzoba yinsindiso yini that's why lithi bayisekelo mayiqhubeka ithi nibize igama lakhe nizazisi izenzo zakhe phakathi kwezizwe ubani owenza uJesu lo Jesu uJehova sazisa thini izenzo zakhe uJesu phakathi kwezizwe ngoba uJesu uJehova amen mayithi memezela ukuthi igama lakhe liphakemela abani igama laphakanyiswa elikaJesu sigama leJesus umuntu umzimba ngoba leli gama leJesus sithi igama wamnika igama kunika umuntu igama elingaphezulu kwamagama uyigama lakhe wasekuthatha leli gama linika umuntu leli gama liphakanyiswe ezulwini laphakanyiswe emhlabeni lapha lithi ke lana izwi kaNkulunkulu ngimemeze ukuthi igama lakhe liphakeme kwaphamisa igama elithini lithi Jesus ngoba igama leJesus igama likaJehova kodwa seleli igama lisebenza umsebenzi wensindiso ufanele ke sing to the Lord, for he has done excellent things. This is known in all the earth. Ikuphi kwaziwa emhlabeni wonke? Sabe sazo okwaziwa emhlabeni kaJehova ngaphandle kaJesu. uJesu. uJehova. Izindaba. Ithi hlabelelani kuJehova. Namsona. Hlabelelani kubani? kuJehova. Thina sihlabelela kubani? kuJesu. Yes. Are we making a mistake? No, because Jesus is Jehovah. Ithi ngokuba wenzile izinto ezinkulu, owasenzela izinto ezinkulu uJesu, ngoba uJesu umenza izinto kwenziwa uJehova. There is one in English the Lord. There's only one Lord. Amen. Mayiqhubeka ithini ke ithi lokhu makwazeke emhlabeni wonke. 6 Cry out and shout, O inhabitant of Zion. For great is the Holy One of Israel in your midst. Yes, Christ is there. The Holy One in your midst. Singakhuluma kuse. Isikhathi. Abanga sazivumile. Hayi wayibona futhi wayichaza kamnandi. Uthe futhi mangabe usho uthi umuntu okhuluma nakho. Khuluma naye. Futhi ngithandile example othe uma ngabe njengoba uyilanda lapha kwincwadi yezenzo ku chapter 4. Wathi ufaka indaba yemali ukuthi uma ngabe umuntu ecela imali ungenayo uzoshutha unayo uma unayo uzomnikeza. Yazi into eyenzakalayo manje sonke siclaim ukuthi sinemali nje like nje in general life ubona ngezinto esiyiposta even nakuma social media lento kuyihambe yazi yangena nasenkonzweni sonke siclaim ukuthi sinoJesu. We are performative, we are acting. Ubona ngeyithela ukuthi uthe unemali akanayo besikhohlisa. Ubona ngeyithela ukuthi uthe unoJesu akanaJesu lo uyasikhohlisa ubona ngalokhu ke manje lokho ekukhiqiza
akusuye uJesu. Yeah. But ngifuna ukuvala nganali nje ivesi ke mina ke ngikhuthaza abazalwane nje ekuthatheni uJesu Kristu. Kuyo le ndaba le oyifundile ku chapter 14 but uverse 1 nje kuphela. Chapter 14 ka John 14 uverse 1. Ithi let not your heart be troubled. Ngifuna nje ukukhulumana nje ngiyagcizelela. Uqedile umfundisi la uyishayile uqedile sengiyagcizelela. Kulabo abathi siyamkholwa uNkulunkulu but uJesu ayi asimdingi uJesu silo wethu thina. Lithi lelizwi let not your heart be troubled bese lithi you believe in God. Okuchaza ukuthi laba abantu bayamkholwa uNkulunkulu. That's why bethi siyamkholwa uNkulunkulu but uJesu asimfuni. Ngifuna ukuthi nje nithathe lawa amazwi uthi uJesu believe also in me. Baba uthi ushaba ngiyexolisa. Mhlawumbe before ngicela nje kube uyifundayo. Yalapha encwadini yezenzo. Oh yeah. Cela nje izohlangana kamnandi ukuze babone ukuthi laba abantu bayakholwa kodwa bengekho kuJesu benzani. Amen. Yeah. Yeah, cela ufunde nje uverse chapter 10 funda 1 2 yeah 3 kuphela. Yeah. Ungayikhulumela mangabe khona ukufika yeah. Okay. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. They might be saved. Yeah, qhubeka. 2. For I hear them witness that they have a zeal for God, but not according to knowledge. Banako ukushisekela uNkulunkulu kodwa bengazi. Yikho beshumayela behlangana kuneyinkonzo ezindaweni ezithizeni. Bekhuluma ngamasabathi. Khona isakelo le. Besho ukuthi nathi yabona sesinowethu umveli nqanga. Ikhona intshusekelo. Kodwa ukungaqondi abanalwazi. Yeah. 3. For they being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness have not submitted to the righteousness of God. Izindaba. Yebo. Simema abantu xa submita kwi righteousness of God. Ukwazi noNkulunkulu kuza ngoJesu. Ngicizelela kulento eshoyo. Yebo. Hayi futhi yahlangana. Akusekho mina engakusho mangathi siyayiqhubha hawo impela ke sesingagcina sesimoshile kanti mnandi nje ikanje. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga Thisha uKhumalo wasilethela indaba la emnandi yasikhuthaza ngempela futhi ngiyathemba ukuthi abazalwane bayosizakala. Angiphinde ongakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Hey uyabona ukuthi uyivalela ku ezintweni ezinhle kangakanani. Ngiyangizwa abantu bekhuluma bethi siseyintweni. Yabona ukuthi uma ungena Jesu uyivalela ezintweni ezingakanani. Yiyekela izinto zasezweni ekuthiwa iseyintweni. Naye yangeqiniso. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Thina ke sesimthathile uJesu Kristu ake sihlongeni ke manje. Engathi ukuhlunga kubalekile la. Ake sihlongeni khona laba abathi banoJesu bengenayo. Kodwa siyayibona izithelo inkinga nje silokhu sithalalisa. Ake silimeleni iqiniso. Mhlawumbe khona kuyosisiza. Yilokho mina engakusho mhlawumbe wabukhumala amazwi akho okugcina nama contact. Amen. Ama contact ami athi 083 7265 711. 083 7265 711. Ukukhonza sikhonzela eMseni Primary School eMndeni. Isikhathi u11. Bazalwana abaningi banokufika babushabangu siyabonga kakhulu. Oh yeah. Yasebenza ama platform laba abazalwane bayeza bazofunda. Sisesifundweni sifunda ngoJesu. Sinika isikhathi ke thina masofundisa. Siyafunda impela. Kufundwe kube nemibuzo kube nokuningi ngoba esasakuzela ukuzokwazi kufuna ukwazi uJesu uthi ubani. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu lokho. Amen. Yebo siyabonga nje impela. Awuqhubeke lahamba ivangeli. Hayi bazalwane siyabonga. Mawubukela wazofika la inkosi ayigcine nje ikubusise. Sinithanda indlela esimangaliso ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.